Sisezandleni ezintsha isikole besiphethwe isilomo somsakazo Ukhozi FM ongasekho emhlabeni, uBheka BK Mchunu, iKZN Matric School Excellent. Isikole sasungulwa ngumsakazo ngo-2007 saziwa ngokulekelela abafundi abasuke bengaphumelelanga umatric wabo, abasuke behlose ukulungisa kabusha izifundo zabo. uNkozane Buhle Bemvelo Lango ongunina wengane kaBK uthe isikole se-ML Sultan eThekwini siyaqhubeka yize ngasekho emhlabeni uBheka. Uveze ukuthi bafisa ukuhlonipha umsakazi ukuthi baqinisekise ukuthi lokho akushiya akufadabali kodwa kunalokho kuyadlodlobala. Uqhube wathi ngomunye walabo abasebuholweni obusha besikole, sizimisele ngokuthi-ke senze konke okusemandleni ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi awufadabali umsebenzi kaBK. Inhloso kaBK ngesikole kwawukuthi-ke aklame indima yokuqinisekisa ukuthi-ke bayasizakala abafundi bakwaZulu-Natal abasuke beqhuzukile kumatric. Okwethu ukuthi nje siqinisekise ukuthi awufa umbono kaBK ngokuhamba kwakhe emhlabeni. Thina-ke sisele kumele-ke senze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba ngendlela, usho kanje. Noma-ke unxanxe bonke abafundi abavela ezingxenyeni ezahlukene KwaZulu-Natal ukuba basondele bezobhalisela ukwenza kabusha umatric wabo. Uthe esikoleni benza-ke zonke izifundo esikhona kumatric futhi-ke bahlome ngothisha beqophelo eliphezulu. Udalula ukuthi bathathe isinqumo sokuthi balivale igatsha lesikole ebesemfolozi TVET College esikhaleni ngenxa yezizathu-ke ezithile. Sifuna ukugxila kakhulu lapha-ke eThekwini egcizelela-ke iNkosana Langa. Uphethe ngokuthi abafuna ulwazi oluthe xaxa bangashayela-ke kulo nombolo 031 373 6391.